finally came to, he said to him, "Hey, Pinda." When he finally came to his senses, he said to himself, "At home even the hired servants have food enough to spare." Listen, bazalwane. Ipride lo mzalwane lo, ipride yakhe yaqale yalwa, yathi hayi awukuzami. Abanye benuke balapho ke manje abasafuna ukubuyela enkosini. Bayofela engulubeni. Uyabona ukuthi okubhedile. Buyela ekhaya. Nawe uma usubuya ekhaya ungalokhu ubuza ukuthi uphuma phi. Manje the fact ukuthi uyabuya kusho ukuthi kukhona la senixoxile noNkulunkulu. Ngiyizwa into engishoyo. Manje sengizothi mina awusitshele wawuhambelani manje. Hayi bazalwane ngizoxolisa. Sengiyayithoba. Ngibuyile bazalwane. Kona akukho lula eminyango. Asingangeni lapho. Usebuyile umzalwane. Asibonge. Futhi mesimbone kwelinye ibandla. Singasho ukuthi wahambelani. Mekwe umbona nje ese Holy Ghost Fire Convention Center. Ungasho ukuthi ufunane Holy Ghost, angithi sikwi kingdom. Angithi asiqokelela istokfela sethu. As long as esathi Jesus is Lord. Fanele sithi glory to Jesus, lo mzalwane usasindisiwe. Singabe ibandla la khona umuntu mengakhonzi nathi uwile. Emandleni phela khona lokuthi once nje wakhonza kwenye indawo nakho nje umukhonza la next door niyadlala vele lapha. We can't be like that. Mina nje uma ufika la ngeke ngikuze ukuthi yazi baba la ngiphuma icishe ngasho enye into. La uphuma khona nala uma usuhamba. Mina nje uma ngitshela la ngiphuma khona baba bokunzima kanje yabona baba la ngiphuma khona yabona nje mangithola ikhaya manje yabona nje baba wena nje ubaba wami wangempela nje lo yana nje ubengabuser ubengihlukumeza ubengenza ukuthi mina nje baba usukhonza isikhathi esinganani la baba 5 years uabuse ubona umuntu mokwenziwa counseling seshade for 5 years athi mina kulomshado nje angikwazi ukujabula ethi hawu noma ushada ngalesikhathi ushada wawungajabuli.